nginenkinga engibhekene nayo ebengathanda ukuthi ningisize ngayo. Ngathenga imoto. Ngathi mengiyithenga imoto komunye ubaba engasho futhi ukuthi umkhulu okhulile nje kakhulu. Imoto mengiyithenga ubhuti akasafuna ukungenza logbook yami. Manje imoto yami ngifuna ukuyishintsha ukuthi ibe ngaphansi kwegama lami. Kanti kathi ngimnikeza imali ngamnikeza kahle imali yakhe ngamnika yonke. Because wathi edayisa wangidayisela yona ngo45,000. Then nami ngoba ngumuntu ngakhala ngasho ukuthi inkulu mali. Ubone yazi wena ukuthi wenzeni. Angithi wena udlala ngami ngenza isingi. Niyaphila baba. Siyaphila kuhamba kanjani wena? Angazi ukuthi ufuna liphi iphepha ngoba ngayikhipha zonke izinto ngabanikazana. Bangazi ukuthi indaba bangiphetele manje basikhama sebengizongiphethe. Mkhulu masingena la endlini ngiyasitho logbook. Hayi ngeke futhi akekho umuntu onelungelo lokuthi angangena la ngaphakathi njengoba sengishilo. Namhlanje mkhulu songena mkhulu. Mina ngizongena nje. No, hayi ngeke ngeke. Ngibingelele mbukele Vumani film lokhuluma Vumani alileka mhlabela ingane wasumadoda phansi le emangosi. Siswami nje ngibingelele ungakusho namhlanje ukuthi yini esenza ukuthi uzosibize la kulesikhathi sibe la. Sanibonani njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami igama lami nguLungi ngwakaBlose ngihamba nosiswami kuSamkena. Nginenkinga engibhekene nayo ebengathanda ukuthi ningisize ngayo. Ngathenga imoto. Ngathi mengiyithenga imoto komunye ubaba engasho futhi ukuthi umkhulu okhulile nje kakhulu. Imoto mengiyithenga ubhuti akasafuna ukungenza logbook yami. Manje imoto yami ngifuna ukuyishintsha ukuthi ibe ngaphansi kwegama lami. Kanti kathi ngimnikeza imali ngamnikeza kahle imali yakhe ngamnika yonke. Because wathi edayisa wangidayisela yona ngo45,000. Then nami ngoba ngumuntu ngakhala ngasho ukuthi inkulu mali. Then wa-end up ehlisa imali saba ne-agreement kwa right yonke into. So njalo mangabe sengifika sengifuna imoto yami lo ixamini logbook akafuna ukungenza and imoto ngiyayidinga phela ukuthi ibe ngaphansi kwegama lami. Njalo mengifika uva nathi angize kwakhe mengifika kwakhe umuntu nokuqala ngithinte nje ngendlela engayi-understand lo muntu umdala in terms ukuthi ngabe ubaba wami ngiyamhlonipha. So angi-understand ukuthi yonke lento ayenzayo uyenzelani. So bengathanda ukuthi ningisize ngidlule kulesi simo lesengibhekene naso. Yebo nganoma ningakwazi ukuthi ningisize. Imase manje wena uzuze ungayithathi logbook kwakwenze njani mhlawumbe wamthembelana mhlawumbe imali yawumkhokhela ngacash kanjani? Imali ngamnikeza kahle nje cash yonke into yebo yonke. Then walokho umuntu njalo ngabe ufuna ngijitshele logbook uhleze eba nezaba kwaba nama excuse njalo. Nami lo muntu ngiyamthemba ngoba mudala kakhulu. Hayibo ngiyabona ukuthi ikhamba isikhathi phela imoto like okay mina vele ngiyisebenzisa kodwa amaphepha amele ashintshe phela abe ngaphansi kwegama lami. And akafuni umuntu usiyaqala ke manje usiyangishela ke usethi angifike kwakhe ngifike kwakhe kanjani? Uthi yini yadala ukuthi logbook angakunikeza? Angimazi angazi. Wathini kuwena noma mhlawumbe nawe vele wavuma usujabulela imoto? Ngajabula ngasuke ngaba excited kakhulu ngoba kade ngivela ngangifuna imoto. And ngayibona inhle ifresh nemncane phansi yonke into nje. Nganganaka nami kumuntu esifazane uyazi ukuthi thina abantu besifazane asikho mgaka kakhulu endabeni zeimoto. Yes. So manje ingqondo isirealize ukuthi hayibo amaphepha ngoba phela ngiyadinga ukuthi imoto yami ibe ngaphansi kwegama lami and ngibhlungu kakhulu ngidiniwe ngiphatheke kabi ngiyayidinga ukuthi nongisiza. La maphepha la ngiyawadinga. Ngabe mhlawumbe wesisi khona into engiyibuza yona la mhlawumbe akekho mhlawumbe ucabanga ukuthi wame nomunye umuntu ozokubonisa ukuthi hayi akukhombisa ukuthi hayi le moto i-right mhlawumbe kumele usathe namaphepha wahamba nje wedwa noma na ngedwa ingenza iphutha elikhulu ukuthi ngabe ngedwa kanti ngumuntu esifazane futhi angina experience enkulu ngemoto. Yes ngayilahla lapho mina kwakumele at least ngithathe noma umuntu wesilisa ngoba vele abantu besilisa ibona abaziyo ngemoto thina abantu besifazane nje nisinikele ibhodi nikhishike sihamba phambili lapho. Yebo I think excitement engaba nayo kakhulu ukuthi ngijabe ukuthi sengithola imoto kade angazi ukuthi ngiyodlala lesasigebengu salela khehla leli. Manje awusho isikhathi singanani uyithengile imoto? Hayibo kade ngayithenga imoto usophela unyaka ngiyithengile. Uphelile unyaka manje. Ngani ngisize nje kakhulu ngidiniwe angisathani ngisho angani ukuthi ngitheni kulela khehla elikhohlakele ukuthi ngishela kanjani ngabe nginezi incwadi zami. Uthi akubona okokuqala ufike uzozama ukuthi akunikeze lokho. Ngihlezi njalo mengimfonela athi angifike kwakhe. Yindaba ufuna ngize ngifike kwakhe ukuze ngizothola incwadi. Bese ngifikile kwakhe umuntu usenokungithinta ufuna kuyiwe ekamereni. Mudalani lona lo muntu lo yikhehla nje elidala ngidinwe kabi.
ngithi ngakho sengize ngithi angibhalele nina nikwazi ukuthi ningisize ngoba ngiyazi ukuthi mase sifikile lapha hlapha ukhona umehlo ozoba khona namhlanje. Umuntu ohleze khona umucabanga somthola. Yebo uhleze khona nje ngizomfica. Ngoba vele sesifikile la ungcono ukuthi uvele nje usiphelezele usikhombisa umuzi wakhe sihambe siyombheka. Hawu ngiyabonga kakhulu ngajabula. Ngingajabula. Cha sisi. Usayindlela ingakepha. Hayi akukho kude ngizokukhombisa yebo. Okay. All right. Yebo. Hayi mhlawumbe ngizoli ubuyiphisi. Wena usalwi ngani sisukwenza nje? Unabo abafweni because lento nje ubusho ukuthi nje bidinga ukuthi besilisa kumele ukubiza abafweni nje uthi hayibo awunakho ngiba nenkinga babike. Alikhathele vele nalo ikhehla alidingi nje abantu besilisa likhathalele nje. Ngoba labo omkhulu abayigcina kuqala. Inkinga phela abafethu bakude emakhaya futhi ngeke ngize ngibabize umsangano nje. Kodwa wena unomsangano ngoba imali enkulu. Manje sisi yonke lento le namhlanje makuthiwa uyalithola lokhuza nje mhlambe uzojabula Kakhulu ngizojabula kwazi phela unyaka wonke engayitholi logbook yami. Awucabanga ukuthi imoto bengayintshontshile mhlambe beyintshontshile. Angifisi ukuthi ucabanga lonto ngoba izongigulisa. Ngizokula phela mengicabanga lonto leyo. Imali yami engaka. Nangu uyayina ke lo. Mhlawumbe ulindele ngibhaya nje lizophinde lithenge. Kwenze njani ke khona? Hayi. Ubone yazi wena ukuthi wenzeni. Angithi wena udlala ngami ngenze isini. Niyaphila baba. Siyaphila kuhamba kanjani wena? Alright baba. Sayidayisile nje sayidayisile. Kwenze njani madoda? Baba into esize ngayo nje la as a Sivuman film usisi uyakhala but ngesixoxele simile at least ungazama ukuthi usingenise ngaphansi ngicela ukufaka lokho baba. Hawu. Madoda uqhamuka nabantu bamakhamera manje. Uma sikhuluma sisodwa awungishuthi usuqhamuka nabantu bamakhamera. Wena phela usubona intombi indaba ungabonanga intombi enkathi usakusamela khokha imali. Umnike mahhala leyo moto leyo. So kumele wenze wena izinto. Niyazoyikhuluma leyo nto kanti akuyena intombazane owayekhuluma indaba ukuthi intshebe yami yamchaza manje intshebe emhlophe uthazana intshebe emhlophe ekusho ukuthi abazukulu bagcwele igceke Ngeke nje yini manje nize ngani wena khokubani othazwa wena nize ngani ke namhlanje ngoba phela saqeda izinto esazenze Seqede sicela amaphepha apha amaphepha la ngisethi ngicela amaphepha ngakunika nje amaphepha ayiphakathi emotweni ayikho lodwa musingenza isilima bathi ukhohlakele asephakathi manje ayiphakathi emotweni uyazi ukuthi angifike ngizowalanda la endlini mina namhlanje asephakathi yabo uthi ungenza isilimi ukhohlakele wena ingakhombise labantu labo ukuthi bazokhuluma nawe ngoba wena besingeke lento sikhulume umuntu esifazana kithi ima besingeke sikhulume lento sisodwa bengeke abantu bamakhamera nawe sikhulume uzoqhamuka uhamba nabantu bamakhamera nekholo ubizele kamereni engathi ngikunyanga yonke imali akhiphela yabo nje lento leyo olokhu ikhuluma angiyifuni ngisho ukuyizwa ngoba ngazi ukuthi ufuna amaphephani ngoba amaphepha imoto ngayikhipha namaphepha yahamba nje nawo wonke amaphepha angibonga ngifuni ningijwayele kabi yabo nje angifuni ningijwayele kabi ngoba ngizogcina ngani ayikho into enganinikeza ngayo mkhulu manje futhi uyagula mase ufuna iphepha lemoto angazi ukuthi ufuna liphi iphepha ngoba ngayikhipha zonke izinto ngabanikazana bangazi ukuthi indaba bangiphetele manje bazikhama sebengizongiphethe lokho ngize kuyena kahle mina ngithi ngizolalela ubaba omdala esemiyazana kahle nayo imali ngithi mase ngifikile kuyena ngisengihle naye kusofa ngithi ngiyamlalela phela ngoba uthi soke enjalo angibizi athi angize endlini mase ngifika endlini umuntu uzongithita amathanga athi ngiyashisa uyacabanga umuntu omdala kangaka azothi ngiyashisa izinto angisendela zona ku WhatsApp understand mina ukuthi indaba ukhohlakele kanje hayi ungazongijwayela nje indaba mkhulu usendo view once ungazongijwayela kabi wena kwani umuntu usongibhedela ungazongibhedela ngoba uyabanda wena ngoba ngiyabanda izinto ekhuluma umdala ngaka manje uyabona amaphepha uphume kumina phuma kumina ngicela amaphepha mina ngiza ngikufika nje kulezo zinto ngangazi ukuthi wena vele ufuna ngihlanye wena unapho ukungithanda ngoba ubunakho ukuthi intshebe yami iyachaza wawuthi uma ukhuluma leyo nto ngalelo ngithanda intshebe yakhe emhlophe mina eba ngaka abafana owazi
Yazi wena ongayazi lento le ngisho ukukhuluma. Ngoba ngakunikeza kahle ngamnikeza kahle futhi imali yakhe yonke cash yonke cash Lasikhulumile. Ngamdayisela kahle kabi imoto. Ngamdayisela kahle kabi imoto. lokho kumele simshaye lo Ngamdayisela kahle kabi imoto. Uyabona manje yabona lento le. ngamsiza imoto yakhe isisi Uyabona nje lento nje angisafuni ngisho ukukhuluma ngayo. ngamsiza ngemoto yakhe yazongihlanyisa Angifuni ngisho ukukhuluma ngayo. Uyabona nje manje sengicabanga ukuthi ngithinte iloya yami kube ukuthi iyona ezokhuluma lolu daba. iloya ibese nami ngayami Baba niyaphila. Siyaphila. Yazi ngiyabona ukuthi yonke into isiqalele phezulu manje kanti mina kunanembuzo engisayidinga kuwena. Manje ngiteno lesimo. Cha angazi ukuthi kumele udinwe noma kumele ungadinwa baba mina into engifuna ukwazi ukuthi umdayiselile usesimoto. Ngamdayisela imoto. Navumelana kahle ukuthi cha niyadayiselana imoto. Savumelana kahle naye ngamdayisela ngoba imoto ngangiyibiza 45. Ngangibiza 45,000. Into ubona imoto baba. Imoto ngangidayisela yona ngangidayisela iHyundai. Okay baba. Ngicela ukubuza ukuthi isiphi into eyenza ukuthi ugcine ungamnikeza ngamaphepha. Amaphepha ngangimnikile usisi. mapha amaphepha Ngangwafake emotweni. Ayephakathi emotweni. Kusho ukuthi yena wenza iphutha lokuthi ahambe eze yedwa kanti mhlamba akaphelele ngolwazi. yini ngabe ngiletha ufunani kuwena mina Angazi mina ngitshela ukuthi mhlamba useza ngalo uthando njengoba ukhuluma njengoba umdala ukuthi ngoba wena ulova enzani ngendlela yakho. hayi kade Mani usachaza. Ngale kathi engakakhokhi imali sikhuluma ukuthi umnikeza imoto. uvele uqalana kwethu kwazana kwethu kwabonakala kuyindlela nje engathi khona into ekhona phakathi kwami. Cabanga ukuthi mhlawumbe ngiyayibona kuwena le. Naye futhi ngitshela ukuthi bekhona lento kuyena mhlambe sekhona lo muntu ababonisana naye manje osenza ukuthi aqhamuke seqhamuka ngale ngoba ade ngisho na dadewethu lo udinga induku mase imshaye wena kahle ukhotakele ukhotakele ayikho into eswela ukuthi lo Siqaleni silungise kuqala sokugcina ngalezo. Cela silungise indaba yamaphepha ngithi sofuna amaphepha la wena imoto. vele masamshaye egcineni nize ngangibambi ngifuna ukushana mhlawumbe Uzobona Mina ngisaxakekile. Khathele indaba ongafuna amagqe ungakakhokhelwa imali umnikeze imoto Ingoba ukhotakele singakwena why mkhulu ufuna ukuqala nomuntu wesifazane ngoba uthenga imoto kwena. into eyenza ukuthi nami ngibe naloku umthanda isimo sokuthi ngabona indlela enza ngayo naye. Wena ungathini umuntu wesifazane ezokunoma intshebe yakho ethi le ntshebe yami chaza ifise ngathi kungaba intshebe yakho. So nami kusukela lapho ngize ngiqale ukukhuluma lezo kanti ukudayiselana imoto kwakuyinto nje vele esesiyenzile sadlulisa kuyona ngoba imoto vele waseyithathile ingakuyena. Yebo. Esekhulume kanjalo nami ngabona ukuthi ungathini umuntu wesifazane ekhuluma leyo nto kuwena. uzombona ukuthi khona view once ku WhatsApp Manje- hayibo Mkhulu namhlanje uzoletha leli phepha hayi mkhulu. ubolile Uzoletha mkhulu sifuna lokhu. kume kwena awuphume kumina ade wazomlengisa lapha hayibo ngithathela wabona Leli phepha akhuluma Lasho naphi phoma ukuthi walifaka emotweni yakhe. Lasho naphi ngoba uyaphuza sisi uyapemba. nakhona ngisho ukuthi uyakwenza ukufakelana emotweni ngoba imali wayithola Why ungamnika ngesandleni? Why ungamnika ngesandleni? esandleni nakho ngangitshela ukuthi phela njengoba sivele sesesinikazana imoto ngamtshela ukuthi yonke into ilapha phakathi naye uhamba nje uhambe khululekile awuhamba ngikhululekile kwakhulula ngoba angayitshela ukuthi ukhohlala indlela ukhohlale ngayo uqala ukubona nini lo ngoba nakufuna amaphepha semele ngisendlini indaba engeke wayibonela ikhekhe selihambele emhlabeni wayengazi ukuthi hayi ikhekhe lisaphila yabo ukuthi impilo isigebengu yabona ziyadelela ngempela lezi ngane izwa lengane uthetheni wena wayibona ukuthi hayi ikhekhe cabanga labantu sibesenze ubuhlobo obukade ngibadayisela imoto ngimnika le moto ngazama ikhisela lo sisi cabanga ngoba ngimnikeze ngo42 ngamphulela ekhaya ngamphulela le moto ongayilanda noma inini usuthi usazoyidayisa futhi usikadade mina into engiyibonayo webhuti ukuthi lo ukhona umuntu abasemtholo sizomdayisela le moto ngoba into engiyibonayo mina ukuthi lo muntu lo bhuti lo leli khehla leli khohlakele njoba ngafuna ukuneza incwadi linomuntu akahlahle futhi bese efuna ukumdayisela ngoba phela kahlahle imoto angisayithe egameni lami mina kahlahle kwakumele ngalenkathi ngithatha imoto sibe ne-agreement esisayinayo it's either semaphoyiseni noma ukuneza incwadi zami mina ngaba ne-excitement ukuthi ngithola imoto ngoba kade ngangidinga futhi angisitshela ukuthi umuntu omdala angangenza ukhohlala olungaka wena kahlahle mkhulu khuluma iqiniso nomuntu simthola ukuthi uzomdayisela imoto yami
So now 40,000 42,000 lami anginawo. Ukhohlakele Ngoba wena. amasonto ayakhuluma ngabe seyasho ukuthi sendlule Wena usuthola umuntu ozomdayisela. Le moto amaphepha ungabusasichazela. le moto iyaqala ukudayisa iyaqala Awungiliki ngani amaphepha ami sikube ukuthi siyahlukana. kodwa ke mina ngithi ngifuna ukubuza wena wawuchaza ukuthini mongisendele i-event note ngo-11 ebusuku uthi Wesendele voice note? uthi wena akulaleki kuyabanda wawuchaza ukuthini Mina ngasendela wena lo. angithi uyayibona ukuthi enye yezinto eyenza ukuthi nami ngihambe ngale ndlela le ngihamba ngayo Wamsendela voice ayikho note? lonto. Ukuthi kuyabanda. Ayikho lonto. Uqala wathi mina ngancoma intshebe yakhe. Into engayazi. Uyayazi kungasendelwa wena. Ngalela la ngize ngisendela umuntu wasendela. Uyezwa Kungasendelwa wena kwaba yiphi. angithi Okay. Delete fast. Noma kwenzakalani ngisacela Wena mkhulu ungisize. phela amaphepha Ungenza amaphepha. ugolozile nawe. Nginikeza amaphepha ngiphume kwena. Ufuna ngize ngibone noma ngiphatheke kabuhlungu. Uyajabula wena mengizwe ubuhlungu omngaka. no mina ngiyasibona isimo sakho so uthi ukhona ubuhlungu obuzwayo khona nakhona bengasathandi ukuyikhuluma lento kahle kahle bese ngifuna lento le ikhulunywe Nginike ke amaphepha ami. abameli bami Indaba nezifo abameni ngoba obabiza ngalokho sinikana imali ngikunika. mina ngoba ngigazi ukuthi yonke into ngakunika iphelele kuwena Apha amaphepha. manje ukuthi kwenze Indaba besigebe nganje wena. ima ifika imoto lapha drive ubanje imoto nanithatha la drive uba Shusa usile kahle ekhanda lakho ngoba wangibona ngidrive le moto ngiphuma phambi kwakho. Manje ngibuzelani amaphepha phakathi wangawabona apha amaphepha nginawona. Kahle kahle wena mkhulu into engiyibonile kwena ukuthi uyikhese elikhohlakele futhi enamanga. Uyakhumbula mhlazana ungidayisela imoto ngiyisatha kwena ngihamba nayo. Wathini kumina? hayi yabona ke Uyangiphikisa imake ngilinde. Mamkhulu achaze. Namangane ngoku. Ngilinde. Wena mkhulu wathi kumina le moto le angingayilokhi for 5 days. Ngoba angazi ubukade wenze kuphi ukukhohlakala kuyona le moto. izwa kamanga la Soyenze ukukhohlakala. Wathi angazi yona okhaya kanjani kwenza Uxhaka ezulu nje. Angazi bayikhona phela udadewethu ngihamba naye ngiyolanda le moto. Udadewethu wazonke. mina ngangeke ngithi imoto Ngathi emva ka 2 days kade ngilandile kwena wena wathi angayikhiyi wakwazwa waphi imoto ethiwa ayikhiwa 5 days. Ngangeke mina ngithi imoto ukhohlakele from ngangeke ngithi imoto ingakhiwa mina kwasho wena. angithi uyabona sewamanga Ngilinde ngiqede. Ngathi mangabe sengifikile endlini wadlula 2 days. Ngabona ukuthi hayibo le moto ayikho imoto engangakhiwa for 5 days ayikho lo nto. Ngahamba mina ngathi mengigama ngawuthenga ini lokhu njani ama-petrolx emoto ngoba ngenzela ukuthi imoto yami ibe safe ngoba angikahlahle nje kwasekuqaleni ngangikade ngidonsile lento yakho ukuthi ukhohlakele wena kodwa ngathula ngathi ngiyakuthemba ngoba ubaba omdala engimhloniphayo kanti ukhohlakele. Hawu ngithi ngiyavuka imoto kade igqekezwa. le nkulumo nje Ade zani ukuthi igqekeze imoto. Bena kahle busho sifuna kade waplan sifuna idayisa le moto. Wathi phela le In 2 days ngidayisela imoto. Segqekeze, igqezo yena. Ngathula ngashazi kade kwakumele ngikubizele amaphoyisa. Ngathula. Yabo ukuthi kade wayiqala lento. Ngangeke ngidayisela imoto. Sikhohla katheke. ngiphinde futhi ngizoyithatha Indaba unganginiki incwadi ngoba ukuthi abantu bebefuna ukuthatha leyo moto igebe ngekhona nje lapho ngakini ngoba ukhohlakele. Okay. Mkhulu into engibonayo mkhulu la mkhulu thina into esidinga kuphela i-logbook kuphela. Phela siphume kuwena. Ngiphume kuwena ngihathelo wena. nami sengikhathele le ukukhuluma kwabo nginingi. bele bezokhuluma la khona isimo samaphepha amaphepha awekho la njengamanje ngoba kuleli phepha engangimfakele lona ngangifake iphepha elaliveza ukuthi vele imoto vele sengiyayidayisa kodwa kusho ukuthi i-notebook iyona engangiyishili isele ngala so Yamuzwa ukuthi ukhohlakele. i-notebook Awusayishiya ngaphansi emotweni. iphepha leli engangishile elisivumelwano sokuthi siyadayiselana imoto Awu. yabo ngayifaka lapha njoba ethi nje akazabona iphepha uyangixaka mina ngoba phela manje kusho ukuthi ayikho into ayiseshini noma ayikho into ayibhekile emoto Angibonanga phepha. angithi yabo kodwa ke i-notebook iyona nto futhi engeke isitholakale njengamanje yabo Ima mkhulu yini indaba kwasekuqaleni ungalethanga i-logbook yini wawugcinela nakwena
Yabona ke kusho inamba engisathanda ukuthi lokho evela nje ngoba phela belokho engifonela nami khona into bese ngiyibonile ngayo ngithola imona le ingakho ngilokho ngifisa ukuthi silosibonana silohlangana kanjani ingakho kuyoqhubeka le kodwa ngoba nami ngiyithande nje njoba sekukhona namakhamera khona yonke angiyithandi so ngithi lento ngizozama mina ukuthi ngiyilungise ngendlela engase ngiyilungise ngayo but ke akwazi ukuthi athole into zakho kuze nami ngihlukane nalo ngesamba yangakho amaphepha mkhulu asambi shuthi uma uthi awekho amaphepha akephi mkhulu kunomunye umngane wami la uSparks esebenzisana naye okuyena ke amaphepha agcine engakuyena yabo mkhulu amagama egebengu zakudala uSparks umfowethu omunye esebenzisana naye ekudayiseni imoto ngoba sinakho ukuthi sisole imoto bese siyilungisa sikwazi usidayise singamthola mhlambe noma simfonele mhlawumbe ukuze awalethe kulethele mkhulu njengomuntu osebenzisana naye uSparks sicela ukuthi usiphe inamba yakhe ongcono simfonele sizame ukumthola angisenayo inamba kaSparks ngokuthi manje ifone engiyisebenzisayo sokuyifone uyayikhona kuleya phone endala akakwazi ke lapho uyakwazi lapho uhamba sekhona ukuthi umdala ngabe ufa amaringa mangaka indaba vele ayikade wakhohlakala mkhulu engakazi ashada sikubone nje ntate lesikhokhwana mani bakithi udala lo muntu mkhulu ucela ukuthi usihlalise besingenise sesihlala phansi hayi endini njoba ngishilo naseqaleni nje ukuthi hayi endini ngeke anizongena endini cha ngiyake impela ngene endini mina ngifuna amaphepha uyathakatha nokuthakatha shuthi usuke ngithakatha hayi usukufike wedwa namhlanje yabona uhamba nabantu uhamba namakhamera ngeke ngikwazi ukungena la abonje leyo nje ngiyala impela ngiyaphika ngeke ngenze ngene okay mkhulu sicela ungena sicingile lokhu cha ukuthi impela ngeke ayikho la ayikho la ayikho nje la ngaphakathi ayikho impela ukuba ngisho nje ukuthi ekusparks mina ngizozama imizamo ukuthi ngihlangane naye mkhulu masingena la endlini ngiyasitho lokhu hayi ngeke futhi akekho umuntu onelungelo lokuthi angangena la ngaphakathi njengoba sengishilo namhlanje mkhulu songena mkhulu mina ngizongena nje no hayi ngeke mkhulu ungafila kanjani ingane yakho bayidayisela imoto banqaba kweningi incwadi zayo cha khona ngeke kube kuhle njengoba ngisho ukuthi hayi ukuthi makwenzeka umunye umuntu no uzowathola kodwa ke hayi manje ngoba awekho la awedlala ngesambe mkhulu engekho amaphepha ngeke kodwa ngikwazi ukuthi ngingenela ngaphakathi ngeke no hayi angithanda akekho umuntu ofanele angena kunezinto ongafanele ukuthi ngabonwa abantu sizokubuza something kwakho kwadlula ngale nkathi wena udecide ukuthi uwenza ubugebengu ubuthanda kwakho ke lokho manje akona ukuthanda kwakho songena uyathanda awuthandi and songena izongala mina ke makuthi ubone ukuthi mhlawumbe kanjani ubone usuzongenzani ima sesewuthe akwazi kushiya ufile vele la wesidumbu vele izinsuku zakho seseduze lengani ihlaza ngempela kanti asizange ngidayisele njalo yona imoto nangu umuntu amdayisele imoto hawu yebo yebo khona into engiyibuza yona la mfethu manje sisikuyo yonke lento le into ebhlungu mhlambe wena imoto wavele wayidayisa sometime nahlangana kanjani ubani wakudirect ukuthi imoto idayiswa uyena nomdala kodwa uzoyikhipha namhlanje bongoba bahambe nanje okay into eyenzeka umkhulu ubekade ewuzwana kakhulu ubaba from idala nje ubaba esimjoyela ekhaya nje yes from isikole nje sikhulele phambi kwakhe so umuntu okanjalo uzitshela ukuthi engabetray ngendlela angibetray ngayo and into ebhlungu kakhulu ukuthi ngithema ngabe sengithengile imoto kene kade ayingitshela isikade ayizama ukuyidayisa le moto le ehluleka ayilokho zama hayibo mina ngiyafuthi nakhona uNkulunkulu mkhulu ngoba kahle umkhulu bengisangayidayisa le moto sikhuma iqiniso ngoba amaphepha asabhale yena yonke into yes kusangafika abantu beclaim bethi nayi imoto ibhalwe mina nani bathatha imoto nakhona nje ukuthi akayidayisi uNkulunkulu nje usebenzile emfihlalweni kulenyama mhlawumbe uke wazama yini ukuthi uye emaphoyiseni mhlawumbe ngazama ikona ukuthi uyazi amaphoyisa usikhathi samanje ukuthi ezinye izinto abayithatha serious mina ngiyicala lami ukuthi abathatha serious ngaze ngabona ukuthi hayi ayikho ke lento nasi sisikhohlane imshaye kancane siboze wena kahle ningaze ningishaye nje ningishaye notebook bekuphela bekushaye
Siyabonga. Awu, siyabonga. Awu, Ngizele njalo nginengane nathi. unengane. Shuthi ngane odokomisi. Imamkhulu angithi ufuna indlela enzima. Ukuthi basanazi ningishaya kanje. Ngishaya inotebook nje. Inotebook. Hayi ayikho. Ungeke uyikhiphe nje mkhulu. Cabanga. Kalula. Uyazi ngizele, yazi kube niyazi nginengane nami ngizele nami nginengane. Uyazi mase ngitshela ingane zami ngishaya kanje. Sizokwazi ukuthi sikhokhele imali ethathini. Sizokwenzani? Kaze sikhuluma nawe mkhulu, musu uqama mama ukushaya phambi kwamakhamera. Madoda. Uyabona nje Mkhulu ngizothi abaphindele nawe mina lebo. Hayi angisafuni ngeke angisathandi. Ngihlanganisa nawe angifuni ukuthi ngihlanganisa nawe udelete na mami ngiyokubloka yonke indawo. Ngiyathatha ukuthi ungayikhiphi ngoba naye manje ugcina uyikhiphi. Hayi vele bengisafuna abuye bengisafuna abuye. Yini ebidala ukuthi ungayikhiphi? Oh busafuna ushela ngelokubhukwe na baba. Angikufuni nje ngihlezi ngishade na udeli. Nansi notebook hayi kulungile. Why mkhulu yini notebook mushela ngayo yini kuyizini? No, ukuthi into bengenza ukuthi asazophinda abuye la ekhaya. Angisafuni ukukhuluma manje. Uzogcina usumrape, uzogcina usumrape phela. Ngoba lokho ngincoma amathanga nje njalo. Why bomncoma amathanga mkhulu abekho yena kodwa othandana nawo mhlawumbe ngaphandle. Hayi abekho. Manje mango. Hayi. Yeah. Ngiyabonga. Hawu. Namhlanje ayiyona ifake ne? Ngenzeka ukuthi yona. Ayiyona ifake angithi. Ayiyona ibuya. Ngiyabonga. Hawu. Manje sisikodwa mina khona into engayitholi kahle. Nawu ungaphindi uthemba abantu man. Umuntu akathenjwa ngemali. Iqinisile ayingifundisile ukuthi umkhulu phela enye into besemthemba ngoba ubezana kakhulu nobaba. Sikhule phambi kwakhe umkhulu obestini ubaba nje. So ubaba nje esithi noma kwenziwe izinto ukwenzela ubaba sambiza na uthi abe khona. Manje hawu bengazi ukuthi kanti nje sikhula phambi kwakhe ubona intombi kumina. Unangake mkhulu iminyaka? Ngina 67. Unangake sesiminyaka? Ngina 32. Aw. Double yini double. Akona ngisuwafa ngazi. Awu. Kodwa at least ngwasuyitholile. Awu ngiyabonga nina ngiyabonga. Umuntu oyothenga imoto athi hayi lo book sazoyithola. Hayi ngithi nje ngicela niqaphele baningi abantu abanjengomkhulu emhlabeni abantu abakhohlakele. Baningi kakhulu enza sure ukuthi nje before uphume nithile noma uthenga umuzi noma yini akube khona isort of agreement eniyisayinayo nibenze neaffidavit emaphoyiseni ngoba mina kahle kahle kube senza lezo zinto ngaba sifika ngalasikhona. Ngisesibonga nini ukuthi egcineni ngize ngiwathola unyaka wonke engawathola amaphepha mina ngenxa leli khehla leli engilithembayo. Ngibona ubaba kuyena mengibuka yena ngikhumbula ubaba wami ngendlela ababehlozi ngayo ngangacabanga ukuthi angangenza nje. Ngishela kanjani inkulu phambi kwakho? Ngishela ngisho isigcino bengangirepa uqinisile ubhuti. Njalo ngibizela la endlini. Mkhulu bokudubula abantu ungalokhu udayisa izinto ezingekho yebo. Hayi lungisa hayi. Uphume la kulabo Sparks bakho labo Sparks umdala ngako usazana no Sparks. Hey lokho uqamba manje ukuthi uyolandwa ku Sparks. Hawu. Hayi siyabonga hayi. Twashizana. Siyabonga uzosala kahle yeso. Siyabonga besifuna logbook nje kuphela. Hayi ngivumile kwena. Hawu. Hayi. My sister no dadewenu uzizwa kanjani after yonke lento? Isikhathi singakuqala logbook. Ngisezwa ngijabulile kakhulu. Awusihappy. Awusihappy. Hawu egcineni sekuze kwalunga. Ngithi nje ngicela limbamba limbe. Siyabonga. Awu siyabonga. Sisebenzisa nanemithi. Hayibo. Hayi ngeke unyaka uphelile ngiza la. Kuze kungakafiki. Ngingalithola usizo. And nana ngithenga I'm nibonile ukuthi umuntu okhohlala kanjani unamanga. Kodwa egcineni ngoba kuze kwagcine kulungile yonke into eyalunga. Hawu hayi siyabonga. Ungazucabanga ukumbizela lobhuti bakho. Hayibo bese ngibona ukuthi manje akuhambe kuzogise ngicabanga ukuthi kube kanjalo ke. Kodwa inkinga ukuthi ekhaya abanolaka. Amaphoyisa ayalandelela. Azobuza wena yena kanjani uthatha into ongasayinanga yonke lonto. yonke lezo zinto. Singakho ngize ngabona ukuthi angishayele mina. Happy siswami ilokho kubalekile. Nabantu abathenga imoto ababheke abanye bathenga amabhomu yabona. Ufike ubheke ukuthi engine iyamesha yini konke yonke into. Right senze njalo ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ibhodi right.